Kwenze isabatha lasemini siphathela umfundisi uKhoza wakhona lapha ekhaya inkosi imbusise. Amen. Ohlanga abafundisi abahloniphekile, abavangeli abahloniphekile, abashumayeli nabakhokheli bonke abahloniphekile, ngixolise ukungabingeleli lo ndlunkulu bakithi ngezigaba zabo abahloniphekile nebandla lonke elingcwele lonyazi lwezulu. Amen. Siyabonga ukufika kwezulu endaweni yakithi eMsinga, emzini oyingcwele wasesimangalisweni, lo esawupha unyazi lwezulu. Mzukwane lufikile lapha lusilethele u1 day lwabe selusipha leli gama ukuthi kusesimangalisweni. Ngesikhathi lusipha leli gama ziningi izinto lapha ngendlini kaBaba ezazingekwenziwa, amabalcony lawa khona ayekakenziwa ngalolu hlobo ayilo manje. Kodwa uBaba wathi kusesimangalisweni izindlu zonke zendlunkulu yakithi ebusheni bamaNazaretha zazingakabikho lezi ekhona ezingemuva, kwakuyindlu kaBaba le kuphela ngaleso sikhathi. Siyabonga ke ebukhosini bakithi ebusheni bamaNazaretha ukuthi uNkulunkulu asilethele wona lo one day akasilethela wona, ngoba wasilethela lo one day nje ngoba amandla ayesemafishane, kwase kuhambeka ngesisu njengenyoka. Sathi hayi ake sibize uNkulunkulu uzosidabula uNkulunkulu. Wafika uNkulunkulu sazalwa kabusha. Sahamba sawuthintitha emabhenki, sawuthintitha ebayeni. Ngiyacela Nkosi yezulu lomhlaba ukuthi amadoda kulesizwe sakithi emachulwini abe neqhaza elikhulu ukwamukela lo muzi oyingcwele wasebuhleni bamaNazaretha isimangaliso. Amadoda abakholwayo abe nomnikelo omkhulu awenzile, induna zenkosi zahlala phansi zeza nomnikelo omkhulu ezawenza. Induna yayikhipha 1000, induna zesizwe salapha emachulwini singaphezulu kwa44 induna ekhona, kodwa zilapho nje 34 or 44 ukuthi bawungaqhathanisa ke zazikhipha 1000 zeza nomnikelo ngangaloyo. Kodwa angafiki kakhulu ekunqomeni mhlamba abantu abasisiza, kodwa ngingena nje kancane kikho lokho ngoba abanye bazongikhohlwa bese begcine bethi angizange ngibacelele isibusiso kuNkulunkulu. Kukhona nabantwana baba lo muzi sawuqala ngo2017, angazi ke mobile wena 17 kube manje iminyaka emingaki. Noma ungabuka ukuthi mhlambe sawakhe isikhathi eside, kodwa kukhona la sasifisa ukuya khona, noma singakafinyeleli kodwa kukhona la sasifisa ukuya khona. Sizofinyelela uNkulunkulu mesipha amandla, ngoba asikakafiki lapho sifuna ukuya khona. uNkulunkulu ke mayefika ezohlaba isoyi, kukhona abantwana baba engicela ubacelela ngesibusiso okuyilokhu basebenza kusukela ngo2017 nalamhlanje basela ekhaya. Amen. Abazange baye kubelungu beyofuna umsebenzi, basebenza la ekhaya besebenzela iparish. Funeka ngabe baganiwe manje, abaganiwe bathi soze siqede umuzi kaNkulunkulu.
baba ngibacelela isibusiso labantwana ngoba kusabantwana abancane abasafisa ukuthi bakhe imizi yoyise kodwa kule minyaka ngemhlambe u8 babophezelile ukuthi bazohlala emzini kaNkuluNkulu bawakhe uziphele. Baba siyabonga noma umhlangano usudlula kithi kodwa ngeke sisho lokho ebesikusho ngoba sonke besithandaza sithi awu Nkosi engathi ubaba unyazi lwezulu lungangena esimangalisweni ngisaphila. Amen. Sithandazela lokho ukuthi engathi ngingangena ngisaphila. Usigcinile uNkulunkulu wangena sisaphila. Amen. Sizosho yini ukuthi engathi ke sesingahamba ke manje wase usengenile. Angeke sisho. Sizothi ke Nkosi sicela ukuthi engathi ngokuzayo uNkulunkulu mesikhumbuza afike futhi sisaphila. Kodwa kufanele sithi hayi Nkosi sesibonile ke ngoba besithandazela ukuthi ube phambi kwethu sewukhona ke usungayenza intando yakho. Ngeke sisho kanjalo ngoba ngeke ofisa lokho. Ngicelela abantwana baba labe ngikhuluma ngabo ukuthi uNkulunkulu ababusise baganwe njengoba ke umuzi usazake uthi mhlambe gozololo baza ke baphume bayofuna imisebenzi. Ngicela uNkulunkulu abe nabo nje bafike baqhashwe bafaka ama-CV abo. Banezinto baba eziningi eziphelele zama qualifications. Hayi ukuthi bahleli lana nje wabengaphethe lutho. Banazo izinto eziphelele baqedile izikole baye ema-university kodwa bebehleli la ekhaya nje. Engathi ke la ke kufakwe khona ama-CV uNkulunkulu engabafakela ama-CV abo besekhona lapha ngaphakathi. Mhla sebethatha amabhantshi abo osiyasebenza bedake siye emakhaya bafike bafonelwe ukuthi nanku umsebenzi. Amen. Baba ngicelela lesikoti salapha baba. Kwathi baba siqala ukwakha lo muzi. Sasingenawo amanzi awenele napheleleyo. Sasipatanisa singena vatelikali ezoflethela amanzi. Lelizwe lakithi ke alikakabe nawo amanzi lawa omasipala. Bafaka impompi bafaka kwaphuma inzuku embili behluleka. Yonke lemizi ayinamanzi yalelizwe lakithi. Kodwa impompi zikhona emakhaya wehluleka umasipala. Sabe Nkosi ke sesiyontsha amanzi lapha edanyeni kule damu elapha ngenzansi baba. Safaka imoto zaletha amanzi sayenza ifoundation safaka imoto lase isigodi siyakhalaza ukuthi amanzi awemfuyo manje ayaphela. Kwaba khona lokho ukungabi nolimo olumnandi nathi nabo. Sicela intethelelo baba ngoba babe khuluma ukuyiqiniso nathi sasibuka ngendlela esasibuka ngayo. Manje baba ke ngengizwe kuthiwe emandulo usesenyameni endala wake washintsha idamu koMaritzburg walithatha walibeka kwindawo lapho umlungu wathi bangabe izisebenzi zigula wafika wena Nyazi lwezulu ubaba mkhulu wayithandazela wahlala amaviki amabili inkompolo yazi yaphila baphuma bayosebenza. Othi umlungu ngiyokukhumbula ngani Shembe ukuthi wadlula kulelizwe. Uthi uShembe ngiyokukhumbula ngoba maleli yadama elapha lasuka lapha uyokhumbula ukuthi ke ngangikhona. Bathi kwahamba isikhathi iminyaka emibili emithathu lasha idamu laselivuka lapha kwa next door. Lapho umqalo wendlela kakhomba khona. Manje baba ngicela ubuyisela amanzi kuleli yadamu ngoba ilokhu saba nenkinga nabo sibangabanga amanzi awaphindanga ahlala leli yadamu laligcwala usaba nokudlula kilo. Athi mayesefika amanzi angena aphuma ngaphansi. Angena aphuma ngaphansi ashona phansi. Alabo ngabe lisahlala amanzi kwabhajwa inkomo akade kungenzeki. Bathi lapha abantu bakwaShembe siyacela baba ukuthi njobe imvula izofika nje ake uligcwalise leli yadamu.
Kwehluleka noma sebethi bavula imiselanyana endaweni ukuthi yehle kuye edamini ifike imisela ingene edamini kodwa idamu liphume ngaphansi lithola lingasenamanzi. Siyacela Nkosi ukuthi uwabuyisela amanzi ngoba kwaba ukuthi kukhona lapho esahishana khona nabo. Ngimbonile uNkulunkulu bantwana benkosi. Kodwa kubhlungu ukukhuluma ngoNkulunkulu kumaNazaretha ngoba amaNazaretha asamdela uNkulunkulu. Awasamthanda amaNazaretha uNkulunkulu asamdela. Noma ngagqoka ingubo ukhulume kuwo ufana nokuthi uyadlala nje. Ngoba mangabe uNkulunkulu engamdelile akakwazi umuntu ukusuka esigabeni akakiso ahambe eye kwesinye isigaba engagunyaziwe ukuthi akaye khona. Mase wesigabeni akakiso yakwesinye isigaba lo muntu le ukusho ukuthi usemdelile uNkulunkulu. Ngoba mangabe umuntu ebona okonakalayo esigabeni esithize uyanyonyoba yotshela abantu abakuleso sigaba ukuthi anothi lapha kancane nanga umfundisi engathi useyagabavula. Bese bayasuka abafundisi bayamqoqa ukuthi mfundisi uyabuka la kunephutha la kulephutha la. Kodwa hayi umuntu esuke kwesakhe isigaba ekwesinye. Ingakho ke ngithi amaNazaretha kuyenza ukuthi awasamthanda uNkulunkulu. Kuyenzeka futhi naphezulu asuka umuntu phezulu ayocommunicate phansi ayohlanganisa phansi nabantu abasemazingeni aphansi ngoba efuna ukuqaba lumlandele. Zibe zikhona inhlaka akafanele adlule kizo ngoba nomfundisi maye phezulu akakwazi kufanele adlule evangelini ayoxoxa nabashumayeli phansi. Ayongena emathempelini phansi akakwazi ukwenza lokho. Kodwa uxoxa nomvangeli ukuthi umvangeli kunje ahamba umvangeli ahambisa inkulumo abuye nenkulumo amnike. Kuyenzeka ke nakubafundisi uthi asuke phezulu aye phansi akhumbule akasuka khona. Wayengakadeli. Wayebona ngathi lapha phambili kukhona ubumnandi. Uthemethile seshayiswa wathola ukuthi hawu kanti lento engakigijimela yikho kungcono lapha engasuka khona abuya emva. Uyofunana emva. Ngoba ngabe phela ahlale lapha ya ahambe ngeinhlaka ukuthi inhlaka ziyohamba kanjani. Siyabonga baba Nyazi lezulu. Lo muzi walapha ekhaya wacishe uthatha wonke umsinga. Wala. Kodwa kwaba lesizwe esisodwa esingangenanga la. Izizwe ezinhlanu zonke zila ngaphansi kosimangaliso, ngaphansi konyazi. Isizwe esisodwa amakhosi amahlanu onke ala ngaphakathi. Asemsinga. Engikubangayo kunye ukuthi uNkulunkulu uNyazi lezulu wawubona lo muzi usasekude njengoba babona kude. Ukuthi ngeke ubuso umfundisi oyedwa. Amen. Kodwa uyobusa abafundisi abaningi abayoba nemmono abayohlanganisa lezizwe ekhona zihlangane kulomuzi zingehlukani. Amen. Wabona akasuba yedwa. Ngoba mayedwa uzogcina eseshayisiswana singekho athi yimi la kanti akunjalo. Manje mangabe ukhoza sethi ushayisiswana napa abalingani bami bazothi hey khoza awukwazi ukushayisiswana kulomuzi. Sikubhekile. Bese umuzi uyaqonda. Kodwa uma ungabhekiwe ugcina usuthi imina iqhude la lapha. Bese izinto ziyonakala. Alikho ke iqhude la. Amen. Angeke zibe khona. Manje uyakhuphuka ukhoza bazongidonsa bethi wo khoza. Athi akhuphuka umthembu sithi hayi mthembu akunjani. Athi akhuphuka unduma sithi hayi indumo ngeke. Amen. Uzolalela lo mthetho esizokhuluma ngawo ukuthi akube nje la ekhaya. Amen. Amen. Ake ngivungazele kancane. Yeah. 186. Ngizashaya verse amabili. Akubataza
Kwakumhla ka-22 kuJuni. Wona lo Juni esikiwo. Kodwa angibabonanga ngamehlo. Kodwa ngezwe ukuthi khona abantu asebephumile ezulwini, uSathane wafika wabahlwitha. Wabahlwithwa siphakathi nabo. Senze umsebenzi kaNkulunkulu. Kwawilanga longena kwa-23 wawukhona lapha ekhaya. Ngalelo langa kwakubanda ngempela. Unyembezi livakashela indlebe. Zathi mazifika lapha zizokwenza u23 lali khona ithende lika 23. Kodwa ngoba sasesiplanile. Zathi mafika nje insizwa aqala ukufika, sasikhipha amabhala, sasikhipha izipeti, sibakhomba amanzi, kwangena ihlabathi, kwakubuya imoto zakhanyisa. Kwathiwa nazi a foundation. Lapha ya kwakhiwa izindlu zabafundisi. Kwenza ifoundation. Kwathi u23 namhlanje umile. Nami ke ngaba iqhude ngalelo langa. Ngoba amaqhude ayengekho. Ngaba iqhude ngalelo langa ngathi u23 namhlanje umile. Makusho mina sokuphelele. Naku umsebenzi o23. Hawu bathi abantu awusifaka amabhedi sinje sathi kunjalo. Kwakhanisa imoto kwakhanisani zangena ihlabathi, angena amanzi, angena iconcrete. Zashawa lezi zazinza abafundisi lapha na ilokhuzana. ifoundation lapha na kwagcwalisa lapha kwathi makushaya u12 zaziqeda insizwa. Zaziqedile umsebenzi. Ngase ngithi mpaka 23 ke sokuyisigaba sakho. Kodwa ngizocela vula ngehlabelelo uvale. Kwaba njalo u23. Ngizwa ke bethiwa khona insizwa ezafika sihamba ngekhumbi lapha. Ngiyacela ukuthi lezi insizwa zize nje kimi sicela intethelelo uthi hayi futhi sicela intethelelo senze okungafanele. Ngiyozitethelela ngoba zona kimi. Zothi ziyakubaba ziyonikela zibe seqale kimi ngoba phela zona lapha phambi kwami ngiyibona. Bangitshela bathi insizwa seyihambile. Zathi hawu kanti sibizela ukuzosebenza. Zama nje ngekhumbi yaduma kwathiwa kwenziwa kwathiwa kuyasetshenzwa. Hawu sibiza u23 sibizela ukuzosebenza. Kwasho ukuthi kunzima. Umoya uthi emehlweni. Wokubana. Zasuka zashaya ikhumbi iyazo zahamba. Zaphuma ezulwini. Kodwa zingakaphele ezulwini seseduze. Uma zingabuya zizothi intethelelo seseduze ezulwini. Amen. Kuyathethelelwa la ekhaya. Akekho umuntu ongathethelela. Amen. Zibuye ecela intethelelo sinikeze ukuthi siyalithethelela lokho enakwenza lapha. Ngangiqhudeke ngalelo langa. Komhla kungena umdedele ebuhleni. Ngangikhona nami kumdedele. Kodwa ngiyadabuka ngoba khona abantu bakuye esezweni la ngithi abahamba bayohlala emhlanganweni ebuhleni. Bashiya umsebenzi lapha ekhaya uyinto ongakazi. Sasebenza kusukela bekuze kushaya u2 la ekhaya sisebenza. Abanye kodwa bahamba bayohlala ebuhleni. Angisho ukuthi ngiyabajezisa ngoba babe kuNkulunkulu. Kodwa nathi sasi uNkulunkulu simlindele ukuthi uNkulunkulu uzofika kithi. Kubi kabi ukuthi mangabe kuzoba nomgcaco kwakho ungakwazi ukulungisa. Ufike ngelanga lomgcaco. Ubani akade elungisa? Wangena umthethele ngosuku lokuqala ngomsombuluko. Kodwa savuka ekseni ngo7 nobaba uMdladla sasiphuma. Sayishaya imoto sabuya sezala. Ngoba ngalelo langa kwakubiziwe ngolesibili kuthiwe kubizwe. Wonke umuntu akaphelelela kwakuzofaka isilephu la phezulu la kuwokuyile eya lapha endlini kubaba ezepulpit.
kwakuzofakwa islab phezulu i-concrete phezulu kweslab kwakuzofakwa i-concrete topping. Sasuka nomdladla asizange singene emakhaya ngoba sasilwazi lolu suku sifuna ukubona ukuthi abantu baphelele yini lo msebenzi uzokwenzeka yini isikhathi sincane kangaka njena ngomhla ka2 ubaba makuvala umhlangano uzala kuzokwenzeka yini kodwa ngifuna ukusho ukuthi ngomhla ka2 isilephu lesi kwakuyikhona sithelwa phezulu uconcrete. Sasuka nobaba umdladla sasuka saze omala esimangatisweni sathi sifika nje ngabo 12 sathola abantu kugcwele kumaningi la kuyasetshenzwa la ekhaya intandane yagcina ukuthela kuse foundation lapha phansi yagcina ukuthela intandane sayiza ukuthi ngathi inamandla sathi ngoba amandla sinawo nje ngeke nisikwenze ayaye kwintandane kwabuyele ezandleni ayizange iphinde ibuye intandane yagcina kuse foundation lapha isitezi sikababa. Amen. Sathi masifika nomdladla ngamisa imoto ngaphandle sangena nomdladla sezala sathola abantu baningi bayasebenza la. Ubaba ungema umakhe walomuzi wayela ebusiness pulpit. Hayi mase ngibona ngiza hayi wathi ke ukusondela ngabuyela yasango nje. Hawu madloko uhamba kanjani? Hayi uhamba kahle. Izophelela i-topping phezulu ngoba phela ayilali kufanele iphelele. Wathi ngendlela abantu abangakhona ngibona izophelela. Kanti lapha phezulu kukhona insizwa lapha yakwambatha induna yami yesizwe sabashendezi lapha eWinene. Eyayisebenza. Isithi ke ake ngiyochitha amanzi. Kwakukhona istepisi esasingapha. Sibekwe ku concrete lapha istepisi. Kanti abantu sasigama nqile kanti abantu mabehla ngaso ilokhu istepisi sinyelela nje kancane. Asibanjwe umuntu phela sihleli kulapha kwi concrete le lapha engene pulpit. Ilokhu sishalela nje kancane. Sixoxa lo baba ungema la. Ngathi ngiphendula amehlo ngabona istepisi sehla sithi. Sishiya manje indawo lesibambile phezulu. Ngabona umbathe eqalaza engazi ukuthi akagcume noma enzele uzogcuma kuphi yiwa lebiya. Ngoba lento ingangale. Hawu ngathi shembe awusayisakhala phansi istepisi. Samshaya umbathana ngeqolo ngoba wayehla ngasethi. Awu sathi inkosi yami isivelelwa yini. Sathi siyambamba umbatho wathola haya kabambe uphukile la. Ngendlela esibuka uphukile impela. Naye isililo kasesikhala hayi. Abekho abantu ababona abaningi ngoba abantu bonke babegcwele ngale kwabona thina esifikayo. Wayezobe nesikhashana ewile lapha engabonwa umuntu. Ngoba abantu babengaboni. Kwabona thina nje ngathi mangibheka amehlo ngathi awushembe usayisakhala phansi. Ngasuka ngagijima ngathatha imoto lapha ngeza naye. Ngafike sambamba nomdladla samfaka emotweni. Sobabili. Hawu nongema wabona ulimele lo muntu. Sabona nongema wayisale ixoxa sesihambile. Sasiphuma naye lo. Shwi safika clinic. Hayi clinic bambamba bathi hayi imjovo ephelela sinayo ashona eMsinga esibhedlela. Basinika izincwadi. Sasuka shwi eMsinga. Safike samfaka. Hayi basukuma phezulu. Mkhulu shembe bantwana benkosi. Amen. Mkhulu shembe. Amen. Bamthatha umbatha bambamba odokotela bambamba benza zonke izinto bamthatha bamfaka kwi x-ray. Ayi mayibuye x-ray yabuya ithi imphumela akubonakala lutho akalimele khona. Sathi lo muntu akabonakala lutho kanjani umuntu oshaya ngesinqa kukhonkolo ehla phezulu akhona ukuthi kwathi hayi akho lutho. Amen. Kodwa akahambi uhleli kwi-wheelchair. Hayi bemnikeka izinto zakhona ukuthi hayi ukwenza lokhu mangabe kunenkinga wobuya sibuka ukuthi kwenza kanjani mhlambe kusamaphilisi akwenza ukuthi kungaboni kodwa nje
hayi ngethamba kubonakala lilimele. Hayi samqhuba umbatha ngenqola. Nayi imoto lapha ibuqamama. Sesithi hayi angimake sibuyisa imoto mbatha ungene emotweni. Angazi ke kumbatha ukuthi kwenzekani. Wathi umbatha hayi hawu ngeke kule ngikhambe ngalesitulo lesi. Wavela sukuma umbatha. Amen. Hawu sathi umbatha wathi hayi hayi kuyavuma ngihambe ngiyahamba. Wahamba umbatha wagibele emotweni sabuya sezala. Kwaye nonkosikazi wakhe la akazange azi ukuthi unkosikazi indoda esilimela ayisekho. Wezwa ngabantu ngoba kwakusetshezwa wonke umuntu ebheke phansi. Wezwa ngabantu ukuthi sewonakele lapha ya. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu uyazi. Ngoba uNkulunkulu wasisusa ebuhleni thina ekseni wathi asize la. Sizothatha umbatha simuse esibhedlela. Amen. Kwaba njalo. Amen. Izithelo Kwawolesine ngomhla ka17 2023 Sasihlezi nomfundisi uDlamini bese kufika omama isikhathi nje sase silabo 4:20 ntambama kufika omama ababili omunye umama okhulile omunye umama makoti bayafika bathi sike safika ngayizolo safika isikhathi sesingasekho ngenxa ukuthi omunye usebenza kude umama lo semncane uMiss bathi sizobika sisuka le eDududu eMkhomasi sahanjelwa salahlekelwa omama ababili abadala omama ababene crash sebefuniwe labo mama sokuphela amaviki amabili singabatholi ukuthi bashonaphi bathathwa imoto yaseGoli bese sicela uNkulunkulu uNyazi wezulu ukuthi asayisithothela amathamba abo ukuthi angaba ngakuphi ngithi babuDlamini mawukhuluma ke usuku uhambile uyawubheka usokhaya ukuthi uthini babuDlamini isikhathi singena kusangayiwa kubaba kusekusebusika sokuqala ukuthi hayi athi uDlamini hayi asiyozama emaphoyiseni hayi sifike emaphoyiseni siqoqothe hayi asivulela amaphoyisa hayi sihambe Phasamba silandelana ke siyocela ke umntwana ukuba inkosazana ukuba isingongozele. Sokuthi ngiyabheka ngemva kwami ngithola umama lo semncane ayakangenanga kanti esangweni. Sengibuza kumama lo omunye mama lo omunye ohamba naye uwasala na uthi umama cha siyesizwe ukuthi lapha ekhaya umuntu mangabe eseguleni komama akasondeli kubaba abakholwa kodwa laba bantu
Othi siyesizwe ukuthi akasondeli kubaba umuntu mayivula. Awusathi hayi kunjalo mama. Wathi cha ngizokhuluma nami ngoba nami udaba ngiyalwazi. Sakhuleka semukelwa yeza inkosazane wanikela umama washo cha salahlekelwa umama njengoba kade sengishilo. Lasho izwi ukuthi inkosi kubusise. Amen. Wabeke sephuma ke umama ke samnika ithemba ukuthi hayi mama njengoba kuthi inkosi kubusise sekuphelile yonke into yakhe silungile. Waphuma umama. Nami ke ngangilokhu ngilandela lolu daba ngoba ngangilokhu ngithinta amaphepha lawa ayiliveza lolu daba. Sakuthi ngolesihlanu kade bebika ngayizolo. Sakuthi nje ngolesihlanu asuka amaphoyisa lapha koScottsboro. Aqonda khona ecrash uqobulwayo. Afika athi iphoyiseni lele ela reporter ukuthi labantu bathathwe imoto yaseGoli. Bafika khona bafike bathi hayi phoyisa sacela ukungena ngaphakathi. Ke seshe ngezinja la ngaphakathi ukuthi kuhamba kanjani. Hayi lathi iphoyisa hayi bathathwa imoto abekho bathi vula. Hayi laze gcina livulile iphoyisa. Bangena ngaphansi bafaka izinja kule khotha ke kusho ukuthi inkambi yabo inkulu ke abanikezwa yona ukuthi basebenzele kuyona iqhela qhelile lendlu kanti sekune lesikhotha ngaphakathi zafika izinja zanuka zabavuvululo omama ethunene lelodwa kanti baqhutshwe yiyo le ndoda esesangweni babe kade bebuya ndawana thize njengoba ama-crash ayedonethwe ngemali ethize oShoprite ubani babe kade bomukela lo mnikela ke ngiyabuka mhlawumbe ubaba wacabanga ukuthi ngoba ubaba wayesemdala no 60 something owayile isecurity wacabanga ukuthi mhlawumbe imali bayibeyiphathe ngezandla wafika ngowabalwisa ke funa le mali ngoba uzwile ukuthi bathola idonation kanti akazi ukuthi kuphathwe isheke nje futhi nalo ushintsha ngendlela ethize wababulala wabagqiba waboshwa kwathi waboshwa nje waboshwa ngolesihlanu kwathi ngolesithathu wagwetshwa udilika jele. Amen. Ngoba uNelson hambelwe emaphoyiseni wathi hambani niyokhipha lo bayamdinga bakubo. Amen. Bahamba amaphoyisa afika buya naye. Nami khona ebuhleni ngelinye ilanga. Ubaba umfundisi umdluli ekhuluma ngensizwa eyakhuluma noNkulunkulu ngocingo ingasekho emhlabeni. Amen. Ngiyamkhumbuza. Usho njalo umdluli uthi kwafika insizwa yafika yakhuluma nobaba yathi baba umntanami kade alahleka. Useneminyaka ngazi washo naphi. Nkosi sengicela ngithola amathambo akhe. Yahamba insizwa yabuyela ezweni lakubo. Yathi mayifika ezweni lakubo kwadlula insuku embili entathu lwakhala ucingo kuyo. Yathi yalibamba, "Hallo, ubani ngikhuluma naye?" Yathi ucingo yiloya kadudikela kuyo ufuna umntanakho. Othi awusumtholile na? Wathi uyafuna ukukhuluma naye. Wathi yebo. Wase wabamba ucingo wathi khuluma naye. Hawu mntanami, yini lento osizwisa yona? Uthi hawu baba, ngiyaxolisa baba. Sasuke eGoli sayobamba inkunzi eEastern Cape. Sathi masifika eEastern Cape sayibamba inkunzi kwasilungela. Kodwa sathi mase sihamba endleleni nabangani bami bangijikela bangibulala. Hawu yathuka indoda. Babulala pho ukhuluma kanjani nawe? Wathi cha baba ngilandwe unyazi lwezulu la ngikhona. Ngifuna ukusho ukuthi ke umdluli mayibeka akashonga ukuthi lensizwa yathi ngilandwe ubaba unyazi lwezulu ezulwini noma esihogweni. Ungangizwa ke kanjani? Uthi ngilandwe ubaba unyazi lwezulu la ngikhona. Hawu ngikhuluma nawe usekho emhlabeni lwase liyanqaba ukucinga. Hawu uyathi iyatobetha indoda mayisifuna ukubuyela back akuveli inombolo le akade imfonela.
kwakusuku lwesabatha ngalelo langa kuzozanga kusasa kuba isonto. Ngalelo langa saso fihla ubaba umfundisi uSikhakhane enkonzo enjalo. Sesiyayixoxa nje le ndaba lentshumayelo kaMdluli ngoba la ekhaya kuthiwa mangabe intshumayelo ikhona kufanele nixoxe ngayo inivuselele. Sesiyaxoxa sisemotweni siya le enkonzo enjalo ukuthi na indaba kwako kwenzeka kuphi. Kwatholakala ukuthi yenzekile le ndaba. Kanti sixoxa nje indaba la sihamba nomvangela uNdawonde wakuleli izwe lakithi emakhulwini. Athi uNdawonde hayi lento enikhuluma ngayo le akade ikhulunywa uMdluli yenzeke emndenini wakithi. Ubaba lo okhulume noNyazi lwezulu umntanakhe akakhulume noNyazi lwezulu umndeni wakithi la akade yelapho kubaba. Ngisho ukuthi mhlambe into mayikhulunywa kube ngathi ikhulunywa into engaziwa. Kodwa nami ngangithi uMdluli ukhuluma nje mhlambe abantu bakwaZulu abantu bakuphi kwathi mase kuvela umuntu wakithi ehlezi nawathi hayi kukithi la kwenzeke khona lento. Akakhulume nomuntu engasekho emhlabeni asithi ubani-ke loyo akuyena uNkulunkulu. Awufunde eMbhalo 14 verse 14. Bayontshela abahlezi kulelizwe sebezwile ukuba wena Jehova ngoba sebezwile ukuba wena uNkulunkulu uphakathi kwalaba bantu uphakathi kwamaNazaretha abakubonayo ubuso ngobuso abakubonayo ubuso nobuso wena Jehova nefu lakho limi phezukwayo nensika yefu uyahamba phambi kwabo ngomlilo. Nasibusisi baba bengifuna leyo ndawana uzongivulela ihlabelelo 81 verse 9. Bengifuna leyo ndawana ukuthi ngokuba wena uNkulunkulu uhlezi phakathi kwalaba bantu abakubonayo ubuso nobuso. Amen. Ngiyamdabukela umuntu akabona uNkulunkulu umhla kuphela mhla umphefumulo wakhe uhlukana nenyama. Akabona indoda enkulu isidudla akangasazi ukuthi isakwabani. Uyosibona ngalelo langa. Kodwa nina amaNazaretha niyobona uNkulunkulu enimaziyo. Amen. Enake nambona ngamehlo. Amen. Enihamba naye uyabona mangabe kuthiwa siyahamba siyentabeni entangakazi. Ithi lencwadi tshela abahleli kulelizwe niyotshela balapha endwedwe. Ukuthi masiye entangakazi bayahlala bengalali ubusuku ngoba bafuna ukutshela abantu izwi ukuthi udlulile uNkulunkulu. Amen. Adlulile amaNazaretha noNkulunkulu wabo. Amen. Ithi enye indoda inyanga yezulu uNyazi lwezulu sesesikwini senyanga yezulu mangabe befika bezemzimoya bethi mabejika kundaweni esekwakopi abantu basebegcwele umgwaqo bethi amen wingcwele amen njengoba sihlala sisho.
othi mase edlulile udumo lwasezulwini ithi indoda hawu siyabonga namhlanje ngoba sesimbonile uNkulunkulu wamaNazaretha nabanye akebeletho wabo simbonga yathi nabanye akebeletho wabo uNkulunkulu kungakhulunywa ngento engazi ukuthi khona noma yikho funda ba makungabibikho kuwe makungabibikho kini uThixo umfokazi uThixo oyisihambo umfokazi umuntu oyisihambo ongasiyena okulelo lizwe lakini nohlobo lakini ungakhothami kuye uThixo wezizwe kanti kusho sithi isizwe esinye makuthiwa ungakhothami uThixo wezizwe wokhothama kuThixo wakini hayi owesinye isizwe Amen. mina ngikuJehova uThixo wakho inkosi kusise baba Umsebenzi 3 verse 22 Umsebenzi 3 verse 22 uMose wathi kobaba bethu uMose welaye abakubo kwaIsrayeli inkosi uThixo wenu uyakunivusela umprofeti inkosi uNkulunkulu wenu uyovusa umprofeti kini kubazalwane bethu uyovusa phakathi kwethu umaNazaretha njengami uyoba njengami lo mprofeti niyakumlalela yolalela yena ngakho konke akayokusho kuyakuthi abantu bonke mangabe kukhona abantu bonke abangamlaleli lo mprofeti abangalivuma igama lonyazi mababhubhiswe bayobhujiswa bengabe besababikho ebantwini inkosi ibusise baba Amen. Mateyu 8 verse 21 Hayi. Kuyovela umprofeti kini ofana nami uNkulunkulu wesizwe lesizwe akazafane nowesinye isizwe uyafana nawe uNkulunkulu wakho Mateyu 8 verse 21 ngifuna ukukhuluma ngeinsizwa lezi ezihamba noNkulunkulu izwe lonke lencwadi ikhuluma leso Mateyu 8 verse 21 yes baba omunye bafundi babo omunye kontombela noshozi wathi kuye Nkosi wathi kuNkulunkulu ababehamba naye unyazi wezulu ngivumele uthi inkosi ngivumele ngiye ngimbele ubaba kuqala ngiyongcwaba ubaba ekhaya uJesu wathi kuye nathi unyazi lwezulu ngilandele wathi ngilandele wena shozi uyeke kwabafileyo uyeke abafile bambele abafileyo baba bangcwaba abafileyo baba inkosi kubusise Yengoba insizwe eyihamba noJesu Kristu ngalelo langa lelo yayinemndeni wayo kodwa umndeni wayo babengakholwa kwafika isikhathi ukuthi ahambe emhlabeni ubaba wakhe useyobika kuJesu Kristu ukuthi baba ngicela ukuya ekhaya ubaba uhambile emhlabeni
Owabuza uKristu ukuthi ungcwatshwa nini ubaba wakho? Ithi lensizwa ungcwatshwa ngeSabatha. Uthi bayiyeka abafile bangcwabane bodwa. Ngoba wayengcwatshwa ngeSabatha. Manje uzwe ukuthi umuntu hayi asingcwabi nathi ngosuku oluthize ngoba nana ngcwali ngeSabatha. Bawusubuza ukuthi ubani akasho njalo. Ukuthi ningangcwabi ngalolo suku oluthize ngoba nathi asingcwabi. Ngoba thina kwasho unyazi lwezulu mzwane lidabula lomhlaba lwathi abantu ningabangcwabi ngeSabatha ngoba usuku lokuphumula. Amen. AmaNazaretha ayingcwele abantwana benkosi ningabuki indobela nibone ngathi zithingi ezingazi lutho. Ihlabelelo 149 verse 5. Yeah. Akuzona ithingi abantu abahlakaniphile kakhulu kodwa bathithibezwe umthetho kaNkulunkulu. Amen. Bathithibezwe umthetho kaNkulunkulu obenze kube 149 ihlabelelo verse 5. Waza baba. Abalungileyo abayingcwele babethaba ngodumo abajabule ngokuthula abahube ngenjabulo bajabelele ngokuthula ezikukhweni zabo emacansini abo. Amen. Amen. Nawe ehlelikiwe. Amen. Ahlalanga ngoba sizithutha. Cha sihlakaniphe kakhulu. Kodwa umthetho uthi asenze kanjalo. Amen. Bantwana benkosi. Ngingakami lapho. Sengiyama entshumayeli. Kodwa sengifuna ukubonga kubafowethu bonke abenze lo msebenzi wasesimangalisweni ube lolu hlobo oyilona. Amen. Laba bantu abenze lo msebenzi bangaphezulu mhlambe ka1000. Akade bezinikela ngothando lwabo. Sathi masivula lo muzi kwakho insizwe yafika yanikela le yalesimenyiwe umvangeli sokhela. Kwangakabikho lutho la sihlela phansi kwesihlahla. Yafika envelope brown envelope ino 20,000. Amen. Wathi ngizonikela ngoba amathambo engane zami nobaba mkhulu alele la emsinga. Lapho edumbe ngikhona ngiye ngoba ngibalekela lento yasemsinga udumunyane loluhlale lwenzeka. Ngahamba ngayeduma. Kodwa ingane zami khona ezasala la engayingcwaba la. Obaba ngaba ngcwaba la. Manje nginami manginyaka samathambo ngithi naku 20,000. Sababaza. Kanti sasibabaza into encane. Ngiyacela abantwana benkosi ukuthi engingafikanga kibo. Hayi ngoba ngithi azange banikele. Ingenxa mhlawumbe ukuthi emqondweni mhlawumbe bazobaleka. Kodwa ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe abawuthola ithuba noma ngayiphi inyanga bayobacelela isibusiso. Kwasuka insizwa enye yakhona lapha kithi. Siyasibizeke bathi sithi umlongashi. Yathatha indlu kulezi zindlu ezingale ngeke ngisho ukuthi yipi. Kodwa yathatha indlu kulezi zindlu ezingale yathi hayi ngiyosho la ngikhathala khona. Ayivuke. Yayivusa iyodwa leyo ndlu leyo ukuthi iyodwa yathi mayifika kulokhuzane ishoni nina ngendlela yenilwe enisho ngayo. Indonga amaziphela bathini? Ya lapha phela khona iroof. Indonga ephuma phansi iroof ephezulu phela. Foundation akazi ukubizwa kanjani. Kwathi makuphela ke leyo whole plate leyo ke oyishoyo ya ishaya whole plate yathula yathinya yathi ayisengathatha indufu niye phambili yayishaya yodwa indlu yonke yayisusa phansi azoyiqeda umfo kaNdlovu. Baningi bantwana benkosi kodwa ngeke ngikhohlwe izinhlaka zonke zomasipala ezapha kusanda la. Ngiyibalile induna zenkosi, ngiyibalile intethelelo, ngibabalile abashumayeli bekhipha izinkomo. Inkomo eziningi azithengwanga la ekhaya. Zonke inkomo ezazenze kade ekhishwa amadoda bayini emathempelini sikhipha inkomo senzani azange kube
lokhishwa kwemali kuyofuna inkomo kubani bebefunela ukuthi hayi thina sifuna usiphi inkomo ngoba sifuna ukuyihambisa esimakasweni ngike ngikhohlwe insizwa yalapha ya ePhakamani Temple abathi umkhulu Mpofu imisebenzi yakhe bela ekhaya mhlambi ngaphezulu kwe2 million akayenze kulomuzi njengoba ubona uphakazile nje icontract yakhe bisebenza la yenza umsebenzi ngingekhohlwe insizwa kwanene la eNewton umthokonene ababambe lomuzi sesihamba ngesisu njengenyoka sesithi masihola konke sikholile naba namabhizinisi bahole bafakela naye kwakuthi makufika lokho kufika kuyena amabhizinisi akhe akuthathe konke azokufaka la nalamhlanje siphethe amanzi nje uthatha imoto zakhe zamanzi uzofaka amanzi la Amen. Ey'nduna zesizwe samathunu ezakhipha 1000 bazo zabafaka la insizwa yenye yakwamtali yasifunelela labo guqa kathi izobhadala umakhi umfuleli ozofulela yakhokhela umfuleli imali yakhe ayikholwa la ekhaya insizwa yalapha esota kwelihanyane lapha kusethobela ibisapota ngematerial yonke eziyofika ku300 ithi thathani niyosebenza niyobona ukuthi ningikhokhelana ethi ngiyabonga ukusebenzisana namaNazaretha ngoba kwenza ukuthi umsebenzi wami yonke into lapha kwi-hardware ayihlali ngibe ngisathe ngifika lento bayithathe ngelanga intini bayithathe ngelanga yonke into simende kufike inolo abemabili kodwa kushona ilanga bese philile ngoba ngasebenzisana noNyazi lwezulu Amen. Nkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi abanye engababalanga Nkosi uzubakhumbule Amen. busisweni Nkosi ozoyikhipha nabo baze bayithole nalabo engibabalile Nkosi ngibabala ngoba imisebenzi yabo isafika kimi engqondweni ukuthi benzani abanye ke bayingasafika hayi ukuthi ngoba bengenzanga lutho kukhula bakwenza kodwa anginayo ilist yokubuka ukuthi usibani nosibani bani kodwa ngithi uNkulunkulu angathi bonke laba bantu abazelo muzi ube nje esiwakhe iminyaka ewu8 sishudulisana sishothana emahlathini sibuyisana umuzi unenkinga abantwana benkosi kodwa uNkulunkulu engathi ngasipha inhlanhla njengoba sesiwakhile asiphi ubunye kodwa siyathembisa baba uNyazi lwezulu njengoba wabeka la ekhaya iGNU le ayingeke ikwazi ukunyakaza njengoba wabeka iGNU baba ngeke ikwazi ukunyakaza umukhoza wathi kanyakaza nje hayi zizomnamatha umthembele wanyakaza nje zizomnakatha onduma ke wanyakaza zizomnamatha akana chance kodwa ngiyacela abantwana benkosi laba sibahamba ngaphambi kwabe sibaholayo ningavumi lezi zinto lezi engifika ngimtshele zona ngifike ngithi wena kunje ngizokugcoba ukwazi kahle ukuthi ngizokufaka esibopho ngizokugcoba phezulu komunye umuntu bese uyavuma ukuthi uzogcotshwa ulalele lokho hayi njengoba kuyiGNU ngeke uzugcotshwe engakutshela ukuthi uzogcoba ngeke uzugcotshwe ungadlulanga kule 3 le yabafundisela Amen. mayiphika ukuthi ka uzugcotshwa khohlwa ungazeke uluze ngenizwe bethi ke ekukhishwa nezinkomo ungazi uluze inkomo yakho ngokuthi uzogcotshwa ngeke iGNU le ebekwe uNyazi Amen. ibheke omunye nomunye ukuthi wenza kanjani ukhoza mayesokho ephumana ephulile isiswana sakhe singekho ethi hayi imilanga imkhulu hayi kuzothiwa ikhosi esifikile asehle isisu ithina sikhona nathi sifuna ezethu izizwe zibonakala asehle sakho silikane lesethu ngiyacela bantwana benkosi la ngone khona
ngiyacela baba Nyazilwezulu Thixo omkhulu, Thixo lithemba lethu, Thixo owasifuna sizindanane, weza kithi nalamhlanje usuke emzini wakho weza lapha kithi washiya ikhaya ngoba ufuna mina nawe. Ngiyacela la ngone khona uNkulunkulu angithethelele bekube umnandi bokukhuluma ngiphambi kwaNkulunkulu. Ngiyaye ngizwe kuthiwa lolu gibelo ungibambile namhlanje. Ngiyaye ngizwe mangabe kuthiwa mawumfundisi ufike emhlanganweni qonqosela omunye umfundisi sihleli naye wathi mawufika emhlanganweni nje ufika nje wofike udlule uye kubaba uyonikela uyobonga ukuthi baba sengifikile, ngiyabonga ukuhamba endleleni. Ngithi hayi iphuzu impela lelo. Uthi phela usowenzela nalokuthi inkonzo ubaba mangabe abi inkonzo azi uswenze tweza abi inkonzo wazi ukuthi ukhona. Manje baba nginecala ngoba ngeza lelo gamlelo ngabale kuphela amangifika ngireport ukuthi ngikhona. Ngiyemthwenye ngihambe ngiyodlalela idokotela. Ngithi ngiyothandaza mase ngithandaza ngoba ngizawureport ukuthi ngikhona kanti usuku challenge inkonzo nginika inkonzo ngoba ngiyayisaba le dawo engikukiyo. Manje ngiyibalekela kodwa namhlanje ngificile ngoba kusezweni lakithi. Angazi ke noma ngisuke ngenza icala limangayi kubaba ngiyothike baba ngikhona kodwa ngiyebaleke ngithi ngeke kanti ngizobhalisa igama lami ukuthi ngikhona wokucabanga mangabe ucabangela abanye bese ngiyaphela ngiyoyihlalela ngala ubasi bantwana benkosi. Inkosi kusisa amazi enwezileyo. Amen. Amen. Siyabonga amazwi amnandi sothiwe umfundisi wenkosi, inkosi izingusisi. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 39. 139 sicela umbangela isofero wakhona lapha ekhaya sola isebelelo inkosi imbusisi. Amen. Nkosi busupha amabangcwele. Asibheke enkosini. uNkulunkulu okhokho bethu. uNkulunkulu wakhoze izizwe zonke. Shemba ngcwele. Mthetheli wezulu. Baba mkhosi lapha mwakho zozindlela singaboni. Siyona nsuku zonke. Sicela usigeze izibaka engcwele yasezulwini. Usithele wonke amacala esinawo. Usenze sifanele ubizo ngabantwana bakho. Bese kusele kusiphe nezinhlanhla. Siphe lokuhlala usenze sikwazi ukuhlola ukuthi nokubi. Sichitha izinto zokuNazaretha. Khulisa igcwele umhlaba. Bese siqedela usize emhlabeni. Qede namanga ebadleni. Bese siphilisa kuwo konke esikufisayo. Philisa bonke abagulayo manje naphakade. Amen.